Wena uzoba deliver guy. Deliver guy wenzani? Deliver guy isithungo. Uzohambisa into yami wena. Angawenza. Othi ithathele into uzohambisa. Lungela samsogibela esihlahleni. Sigibelena mfethu manje esihlahleni. Ufuna sitshela abantu ukuthi abavoteli mafika izolo khona uzohlukanisa unyaka. Okay, asambeni. Sambeni. Awungithembi. Awungithembi kanjani kuba uzethembe ngithemba? Ndoda ngikuthembi. Abanye semsana kulo msebenzi. Hleze begango kwesinye isikhathi. Ingakho njena ngishiswa yilokho kwena. Eish, sengikade ngakhishwe isisu mfethu saca ungena la ehlathini kancane mfethu. Sho Thulisa. Imali utholile? Ayiphelele shoda malini? Shoda 10k. Khuleka. Ngizolungisa yonke lonto. Awuyilungise ngempela kabi yami ngiyakuthemba wena. Ngisho ukuthi uqashe mfana uzofuna uzumthole. Nginabuya ubona la manje. Ya ngiyawabona. Asokhala kuwena la manje kuba uyabhayiza. Lungela indaba vele ukhuluma kanje. Hawu ngiyadlala mfethu.